Ashona. Kade ucinga ucingani kanti? Ngicinga amapheyinti ami. Uyazi Yazi ngiwathenga njalo amapheyinti. Every month ngenza sure ukuthi ngithenga amapheyinti. Kodwa amapheyinti ama ngisela ngamapheyinti awu-3 nje. Hawu, ucingisise kahle kodwa. Isangigcina yonke into yabo ngiphuma ngale kubasket akukho awekho amapheyinti. Amapheyinti kodwa khona amathatha khona amapheyinti awekho. Akwazi. Akho muntu phela ongena la. We auntie. Auntie? Yes, madam. Awuze la sisi. Yebo, ma'am. Auntie, Yebo, ma'am. amaphenti amakuphi sisi obeke khona uba ahlala lana. Hayi, mina me ngiqeda ukuwasha nje ngiyigoqa izinto bese ngiyibeka nje ngononina, ma'am. Eh wona-ke uwabekaphi? Angazi ma'am amaphenti akho ukuthi akuphi. Angikaze ngiwabone ebemaningi vele noma ngisuke ngiwasha. Hayi, anti awukwazi ukuyisho leyo nto. Ngithenga amaphenti every month. Kodwa amaphenti ngisela amaphenti awu-3. Apha amaphenti. Ngabe ngiqamba amanga ma'am. Awukwazi ukuyisho leyo nto. Ubani omunye ongena le ndlini ngoba wena kuphela? Hayi, ngiyaxolisa ma'am mekuwukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi ngiyawantshontsha amaphenti akho. Hayi, amaphenti nje akuyona nento engiyithandayo angiwagqoki ngisho ukuwagqoka nje amaphenti angiligqoki nje into ekuthiwa iphenti ngafundiswa ngisamncane ekhaya ukuthi iphenti liqeda i-taste ungabuza ngisho nangumyeni wakho angakutshela nje mina nephenti nje asihlangani. Uqinisile impela ngiyamfakazela kulokho angimkhumbuli nangelilodwa ilanga efake iphenti. Uyezwa-ke ma'am? Pho ashonaphi? Ngaba ngazi-ke nami angazi ngempela lapho. Ayi, umshini ngoba musha. Ngingaqhubeka nokuyosebenza ngalena ma'am. Hayi kulungile hamba. Yeah. Yazi kodwa baba, iyangidida le nto. Bhekisise kahle yonke indawo. Oh. Okay. Hey, hayi, munandi kodwa ubhontshisi wakho. Hayi, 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 hayi. Yini ube nobhontshisi omnandi kangaka? Hayi bo bengiyitshela ukuthi nje uqinile ngoba phela umkhulu. Uthambile lusho ubhontshisi wakho. Hawu ngiyabonga bengingazi ukuthi uthanda kangaka ubhontshisi. Nithini manje? Wenze njani? Eh, Nenzani? Ngincoma ubhontshisi nje. Ubhontshisi wani? Umnandi kabi ubhontshisi wakhe, ngisho wakho awuboni lutho kulo. Uthini? Hayi ubaba nje mem ubencoma nje ubhontshisi wami ukuthi umnandi futhi uthambe kamnandi kanti mkhulu kahle. Lalela, lalela. Angikuzwa anti. Ubhontshisi wakho unjani? Hayi umnandi. Umnandi Wenza nangu impela. baba. Ningangenzi isilima mina. Hawu, ngani manje? Nawu nawu ungayizwela ubhontshisi. Zizwele nje, hlala phansi uzwe. Oh. Uzo enjoy. Ngisho wakho awuboni kulo. Uyawushaya ubhontshisi. Ngiyabonga baba. Ngifuna ukubona ukuthi awuzongifakazela yini. Unjani? Nandi. Ngiyabonga. Baba. We antu. Futhi sekufanele lingapheli isonto ngawudlanga ubhontshisi wami. Nje ngathi ngawudla nsuku zonke lo. Ngiyabonga baba. Ngihlale Senzela ubhontshisi. Umnandi angewuza futhi. Thina ukuthamba kwawo. Hawu ngiyabonga. Ngizokufundisa sisi ukuthi wenziwa kanjani ubhontshisi ukuze ube mnandi. Uyazi ngikuthanda kanjani ubhontshisi kodwa lo hayi kwenza ukuthi ngiwuthande kakhulu. Uyawuthanda yazi ngampela. Ngeke ngizwe noma ngiwuphekela ukuthi uyabona lo cha nami ngiyawuthanda. Ngiyabonga kakhulu nami ngingebe nginenkinga yabhontshisi ngasizwa e-ladies house. Umnandi ubhontshisi wakho anti. Babewashare ama-recipe e-ladies house. Ubona nje nami senginobhontshisi ohamba phambili. Unobhontshisi omnandi, unobhontshisi omnandi. Ngiyabonga sisi. Nginomhawu ubhontshisi wakho. Hawu ngiyabonga baba. Manje baba sengiyakuqedela nje ukubusa Hayi, usenginika okwesithathu. Usenginika okwesithathu. Hayi. Naze ngajabula baba bengisaba ukuthi mhlambe ngeke uze. Ukujabulisa ubhontshisi. Nomama nomama uyavuma. Ngami kuyajabulisa. Hawu ngiyabonga ma. Ngiyabonga ma. Hawu. We anti kuzofanele ngithenge isaka labhontshisi. Ngizokwenza ngenzele nobaba. Hawu ngiyabonga ma. Ngingajabula ngajabula impela. Ngingakhamisela iplate ekhishini. Ngingakuphakela omunye ubhontshisi. Ngizodla nje sengizodla. Ngiyabonga mede. Ungangiqedeli ungangiqedeli ubhontshisi. Hayi baba ngeke ngisawunika umuntu ubhontshisi Ungasawunika usalele wena. Hayi bo, fanele. Hayi bo. Uzomthanda ubhontshisi wentombazane. Le ntombazane sayilethelwa inkosi. Ufundisekile. Nje nje. Yonke into yakhe ayithintayo baba. Akumele nje na asilahlekela. Hayi Akumele nje asilahlekele. hayi nami ngeke ngithanda. Khumbuzeke lezi ndaba ohlelo ngixoxela zona zasesikoleni sakho. Ah, phela mina ngangeve ngihlakaniphile esikoleni. Uyabona nje ukuba kuthiwa umuntu wabanawo nje amathuba. Hawu, mhlambe ngabe kukhulunywa ukuthi ngiwunesi futhi mina ukuba ngithiwa ngaba unesi, ngaba sikho isifo engingakwazi ukusilapha. Futhi wawuba unesomuhle ke wena. Ngiyakubona nje usuqwayiza nge-uniform emhlophe nama-crocs. Ah, nama eplate. Ah, ngangeve ngihlakaniphile. Yazi nje mina eklasini ngangihlale nje mengaye number 15 ngu number 16, number 15, number 16. Yabo, Akho sibaningi eklasini silapho 18 20. Ngihlale nje ngiphumela la. Hayi wawuhlakaniphile wawuhlakaniphile. Awuda ngisho wena. Yonke phela into la endlini nje uyenza ngokuhlakani wena. Awuhlakaniphile. Ngiyabonga ukuthi ngiyayimisela ngomsebenzi wami ngiwenza ngothando. Akusho wena. Ngiyawuthanda impela umsebenzi Yonke wami. into yabona nje mina ikakhulukazi ngigculisekile nje ngawe la endlini. Ngigculisekile. Angazi uma singalahlekelwa wena la endlini ingaba yini. Angeke ngize ngiye ndawo nami ngiyawuthanda umsebenzi wami. Awusilahle. Angeke ngize nginilahle bhuti ngiyawuthanda umsebenzi wami la ekhaya bhuti ningiphethe kahle. Hawu sawubona sisi. Kunjani? Uzana embhedeni? Awu sisi. Ngenzani embhedeni wakho angithi mina engiwuklinayo lo mbhede mina engiwundlulayo engundlalayo. Ngithe mengibona ngaphandle ukuthi kwaze kwamakhaza. Ngathi angifuni usisi abuye angene embhedeni obandayo angaze angene umkhuhlane. Ngase ngithi angizokufudumezela na umbhede. Bengenzela wena sisi. Wow, kanti sisi. No ngiyezwa, kulungile usunga. Ufuna ukuzolala sisi? Ehhe. Ehhe, ngenze sho nje ukuthi uba woma umbhede wakho. Angifuni phela usisi angene amakhaza angaze angene na izifo. Izifo zamathambo. Amakhaza impela khona. Usisi ngingamtholela noma into yokuphuza. Please ma, please. Hayi, kulungile sisi ngizakutholela into yokuphuza. Ubhuti yena ngingamtholela into yokuphuza. Inkomshana yekhofu uyayazi-ke ke le yami. Ngiyayazi bhuti. Hawu. Ulungile. Ilungile le ngane. Angazi phela uma singathiwa silahlekelwa yile ngane la ekhaya singaba yini. Lalela. Uyabona lento ayenzayo. Yabo manje bese ngitshela ukuthi ufudumezela umbhede. Into maye senzela yona sisebancane. Hawu. Futhi uthi uyafika ngale athole ukuthi ulele embhedeni. Ma yini athi hayi bengimfudumezela umbhede. Ushisana uzongena ungawuzwa. Uyashisa bheka iqinisile impela. Angazi singaba yini ngaphandle kwale ngane. Hayi mina ngithanda nje ukuthi asilahlekele. Sibusisiwe. Ekho phela umuntu onjengalo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.